Kuna nosiyanda wakhuluma. Wrong number. Akabani wrong. Eyakho noma eyami. Eyami. I-wrong kanjani bese? Cha ukuthi kade ngaqala isebenzisa nami. Nje uthi usho kanjani si i-wrong? Ngisho mina sengiyinikeza abantu abaningi nabakhongi banike yona kusho ukuthi awukho lo mshado. Ngibuzela ukuthi ngifuna ukwazi i-wrong kanjani mhlawumbe extra noma iyashort noma inozile ababili noma uzile ungene phakathi. Ngiyabuza futhi mani usebenza khona nenambeni. Cha ngiyabonga ungixwaye ngiyezwa ngixwayisa ukuthi i-wrong le number kufanele ngithathele inyathelo. Ngakho usebenza khona nenambeni mhlawumbe la ekwakhiwa khona inamba. Awusebenzi. Ikhanda kuyasebenza kodwa. Cha angithuki bethu awungizwa mina ngibuza ukuthi ngenze ukuthi kulungele nami usho ukuthi wrong mhlawumbe singenza kanjani ukuthi ibe right. Ngiyezwa ufona umuntu ongasiye noma ngiyimina mina angazi usho ukuthini akusimina kodwa cha phela sengisho ukuthi mhlawumbe singadlula lapho ukuthi okay noma ngasiyeni lo kumfuni kodwa into esesitholile ukuthi inamba i-wrong mhlawumbe singayilungisa kanjani. Mana bethu uba wena ngengikwazi wena uyangazi wena uhamfona abantu ongabazi ubatshethi inamba yakhe wrong number yakhe wrong awusebenzi futhi etime uyithatha betime ngako uhamba ufona abantu ongabazi bonke uvusa abantu yazingilela ngivusa nje ethi inamba yami wrong man uhlangana napho wena ke inamba yami wrong awungisizi futhi ukuthi siyenze njani kuyilungisa kumnandi nje ukuthi ungitshethi wrong ungishiya kanjani. Cha yaxolisa wena wrong manje umuntu uyasuza uzongifonela ngimazi akangazi uzongithetha inamba yami yazi ngilelela ngilambele ngithetha inamba yami wrong uhlangana naphi bamfona abantu ongabazi ukuthi inamba i-wrong gcineni wena futhi wrong.